Wewafethu akungathi ngoba mhlambe masifika kulezi zinto zobuciko safika sizingane sesohlala sizingane noma sesibadala. Yabona nje ukuthi mhlambe nasebusweni sinokubukeka njengezingane ngenxa zokuthi azidli idakamizwa zasemhlabeni. Akusenze ingane lokho. Yabona masofikile kudedwa zwadlula. Usuku sungaba umnomzana womuntu noma usumnomzana womuzi. So asizone ingane singajwayelani kabe. And akuthina sonke abafana ukuthi ngoba nakho sisebucikweni asibazi ukuthi umtsizo wabuyini. Siyabazi umtsizo ukuthi asikhethanga bona. So wena ukuthi wena wakhetha ukuba insizwa akukwenza insizwa enkulu ukudlula mina. So ngelinye ilanga ukuthi mawukhuluma ukhumbula ukuthi hayi noma iyiciko kodwa naye waqhathwa khulelwe emakhaya. Ungathi ngoba uyahlonipha mhlambe futhi ubukeka enobuso bengane noma socabanga ukuthi mhlambe ngoba wena umubi usungangixosha. Ayingenziwa kanjalo lento. Obaba badala abanye asiqhathwanga nabo baqhathwa nobaba. So kuye kubi uma uzofica ubaba omdala ekhuluma engazuthi manje sefuna udate nawe. Lokho kubonisa ungayihloniphi yena. Ngoba kwamina njengoba ngingaka ngiyazi ukuthi ubaba mdala. Ngakho ke kumele ngimhloniphe. Kodwa ngaphambi kokuba ngimhloniphe kumele yena ayihloniphe yena. So asibhasobheni into ezosenza ukuthi isijwayeze kabi nezingane. Nakho lokho uhambe siphawula nala ngamele siphawule khona ku social media. Kwakhona lokho kuzoqeda inhlonipho. Ugcina ungasabukeki njengobaba kodwa ugcina ubukeka njengebhukazi nje eliyiwuwa elifana njengebhelundi khayithi into endiza nomoya. So asibhekeni into ezosehlisa isithunzi. Kodwa futhi ukuthi nathi sibuka sezingane akusenze ingane ngoba kwathina la sibuya khona sesishaya imithetho sakhile makithi sinezingane zizele imizi imile nje ngenxa zethu. So asikhulume siphinde singajwayelani kabi.